Ingozi yomgwaqo embili enyandisa igazi KwaZulu Natal sisuse izwe lonke. Kusanda kushona abayishumi nesithupha ngenkathi itekisi ishayisana amahlanzi neloli emgwaqeni uR66 phakathi kwaseMelmot nasoLundi ngolwesithathu. Kule nyanga washona amalungu omndeni owodwa ayishumi nantathu ngesikhathi ikhumbi abebehamba ngayo iphaphalaza emgwaqeni yagenqika. Iziphathimandla zomgwaqo zithi imoto engeke esimeni sokuba semgwaqeni nokushayela udlamponjwana iyona mangela yezingozi eziningi emgwaqeni. Sizokhumbuza abantu ukuthi ngesikhathi basendleleni baziphathe kahle, babagibela imoto baziphathe kahle. Umuntu makahamba emgwaqweni angasebenzisi ifoni ephendulana nama messages abesekhohlwa ukuthi kunemoto nabanye abantu abahamba kulomgwaqo ofana nalo hamba khona. Abagibeli bamatekisi bathi amaphoyisa omgwaqo kumele aqikelele ukubonakala enza umsebenzi wawo emgwaqeni uqinisekisa ukuthi abashayeli bayihlonipha imithetho yomgwaqo. Into edingekalayo inhlonipho, nokwazana, nokubekezelelana, nokulandela umthetho obekwe uhulumeni. Inhlangano yamatekisi endaweni ithi siqalile ukulungiselela ukwanda kwabagibeli njengoba sokusondela amaholide kaKhisimusi. Lo association uthi uzosebenzisana nabomthetho ukuqikelele ukuthi amatekisi angakulungela ukuba semgwaqeni ayakhishwa. Bongani Gema endabeni ze SABC eBergville.